makhosi. makhosi. Hey makhosi. Hey. Elavashe namhlanje. Kubi makhosi. Makhosi. Izinto zami zimnyama makhosi. Hawu manje ngifuna ukuthi ungihlolele. Sibone ukuthi ngaba abantu abaphansi abakholondi mhlawumbe khona abayidingayo makhosi. Khuleka makhosi, osingikwenzele makhosi. Hola nje impela makhosi. Khulumani nami makhosi. Hayi. Ukuzinto zakho ezikhanya. Abakini abangasekho abaphansi badinga ukuthi ubenzele iladi into zakho ezokhanyisa ikuqhala. Makhosi. Iladi makhosi. Hayi makhosi ngizolenza manje iladi. Ngilinde nje makhosi ngiyenze noma 5 minutes. Sokuqondisa kweladi. Sokwenza ngedala ngiyabuya makhosi. Hey, kunemali okuyinkaba. Hawu, sadla thina somakhosi. A few moments later. Makhosi engibuyile. Phethe iladi manje makhosi. Iladi makhosi. Yabona iladi makhosi. Ungeke nje bazokwazi ukukhanyisa la makhosi. Yide kabi leli ladi. Bazothi nobegibela bayiphezulu makhosi. Ukhanye. Azile phela makhosi. Hayi, Noma lide kakhulu ngilezi libe lifishane. yasini. Saluzibhulela. Khona abantu bakini abadala abaphansi bakutshela ukuthi bona bafuna iladi enjalo. Hayi bo, yazi bese ngithoze kanjani ukuthi ngizodla imali mina. Saluzibhulela lapha, hey bo. Makhosi ufuna ukudla imali ngeladi. Makhosi akudayisi le ladi mina.